Go. Hawu Bhotami. Inja nje semadolobheni. Ungiphathele ini? Awu Sindi, awu ngeke ahlale phansi, ahlale ngisho ukuhlala phansi mntanami, abeke phansi isinqa. Usungibuza yonke le mbizo engaka. Hawu ma, phela ubhuti wami nami lo. Yebo mntanami, awuhambe usenzele okuphuzwayo, sizokwehlisa ukushisa. Ntombi kaJogo, namanje awukashintshi. Hawu ngeke ngize ngishintshe phela mfana wami, engani mina nginsimbi endala. Uyohlala neBhayibheli nje mntanami, into engakushintsha. Hawu yazi ngibolo bengicabanga la ukuthi kanjani uma ngabe siqeda ukubhala nje sithi tshwe la emagameni siwashiteni. Ya, icebo elihle lelo mntana yami. Singana la elengelonje bafethu. Lead, ngithini ngalokho? Ya, ku-grand. Hey. Hayi Litha ube serious mfethu. Siyakhuluma thina la serious wena uyahleka. Uqhunywe yini vele namhlanje? Buka la makhadi enzani. Thathe eliphezulu. Batshengise ukuthi lo bani. Ufoka nhliziyo Litha. Hayi Litha nawe uma kancane ngalezi zinto zakho. Sobuye sigcine ngazo. Lifake phakathi. Ngiyazi ukuthi leli khadi ngoba elifaka phakathi nginganenzela ukuthi liphume ngaphansi. Hayi khohlwa ngeke. Alileke usangeni wena ziqhuma kakhulu manje ngiyakubona. Okay. Silule. Ha. Ayibo, nomjita. Ayi ayi ngeke mina ngifuna ungenzele ngelami ke mjita ngeke. Yenza ngelami. Eh, ngifuna ukubona leyo. Hayi, uyasixhaphaza lo baba la. Silule. Hayi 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 hayi. Namhlanje ngibona okunye ke la. Hayi bo. Awusho wemngane, usho lusolo kwazi abazali bakho nje emhlabeni awukazi imali benayo. Yazini mngane wami, ukuya kwaNkwahlathi ngagcina ngiyofihla uma wami kanye nomkhulu. Angiphindanga ukugada khona njengoba ugogo waselalile ngithathile ukuyohlala ngokubaluleka. Yazi mngane sekumele nje kuyondiza. Ngiyocela ugogo aphinde uzobheka imali benayo. Uzofika ubeke nje abantu nabazali. Yo, yazi mngane wami, awu-understand manje. Ukufa kwabazali bami kungaqondakali. Njengamanje ababulali bakhona abakazi batholakala. Manje nje ngicela Kusho sebeyothola uwena phela mngane ngoba usuzoqala izifundo zakho zomthetho ngonyaka ozayo. Wawubona njalo? Sho ukuthi sengiyoze ngibathole ngonyaka ozayo. Yazi mngane, asiyeke le ndaba ngibangela usizi. Asana. Awungixoxeleke ndoda, ngicela ukuthi ungihlebele engakabuyi lo maphapheyoza. Ngempela ngempela kanti ungilethelani nomalokazana nabazukulu? Ma, besisahlela kona lokho sinale ntokazi engihlekisana nayo. Obe, nihlele nihlelani? Usaba isijingi somfana. Ilokhu wahlala eGoli usuyisijingi somfana. Angikwazi-ke mina utsheni. Kuhlela kuhlelwani? Ngoba wena unemoto, wena unemali, wena unomuzi kanokusho eGoli. Kuhlela kuhlelwani ngempela? Kuhlela mina, he ntombi kaJobe. Cha, cha ntombi kaJobe bheka. Sihlela ukuthi ngcono sibe sithola abantwana uma sesishadile. He! Ngicela ungizwe ma. Phela uNelifa akafani nawo wonke amantombazane lawa la emakhaya. UNelifa uhlukile uziphethe kahle. Hawu, abe uyasho nje wena ukuthi uyahluleka ukumithisa intombazane. Hawu, kahle bo. Hawu uyangitshela. Hayi, ungena phi ka wena? Ungena phi? Sengishilo, sengishilo. Manje sengiyophuzela ngaphi? Hayi umama. Dadewethu uthi ngiphuze ngidle suku. So awusho mfowethu, injani nje impilo yasemadolobheni? Phela mina angisakwazi ukulinda ukuthi ngiqede umatul'etsheni ngonyaka ozayo. Phela ngisefuna ukuyophila le mpilo ephezulu yalapha emadolobheni. Dadewethu, akufani. Ikona nje ukuthi abantu sibheda njengezinja mihla namalanga, bedindelezile, beduduliwe. Hhayi, phela uma ngiphethe wena mina angebe ngenze lutho. Wena phela udumile, angeke beze besondele nje kuwena. Hayi dadewethu ukhulunyiswa ukungazi. La bantu abanendaba nadumo, abanendaba nalutho. Uma ubanike nje imali, bayakwenzela umsebenzi. Hawu, kanti abantu abanjani laba abangenanembeza ngalolu hlobo? Hhayi-ke kodwa awusho-ke, simbona nini uSkwiza? Phela ngikuzwile ukhuluma noma. Dadewethu, yabona-ke le, futhi ngihambe ngiyobeka iy'khwama, sobuya sixoxe. Oh. Eyi. Ekhaya. Ushiya ihlangu zakho lapho indoda bese uyangena ngomhlanje uhlehlele nyove. Makhehla khuluma nami. Lo mfana ngabe le nto akazoyifuna nami uyilungele yini na? Kuzohambisa. Makhosi. Thokoza. Empeleni lapha Makhosi ngize ngodaba lolu. Ngiyazi ngilidinga incazelo yakho. Kahle kahle wena mfana uyothanda umuthi wena. Kodwa manje ke engabe ukulingele lokhu okumele ukwenze ukuthwala mfana kuwumsebenzi onzima kakhulu. Ngakho mangabe usuyimisele ngempela kumele wazi ukuthi kuyasetshenzwa kanti futhi inkokhelo yakho inkulu kakhulu. Ngikulungele konke. Ukuthi sekuningi ngizama abantu sebebuyelela phansi manje. Isitolo sami siyawa. Sengongena abantu ababili nje ngosuku. Ayi, ndoda uma ukuthi uthi ukulungele ukwenza lo msebenzi ilula kakhulu-ke le nto le. Induku engizokunikeza yona kuzoba kuwukuthwala ngesipoki. Thokoza. Makhosi. Makhosi. Ngikhiphela lezi nduku zami. Ngiyathemba uzoyisebenzisa ngendlela. Kepha-ke manje okumele ukwazi ukuthi lezi nduku zami zinamandla kakhulu uma ungenzanga ngendlela. Okunye kumele ngiqaphelise kikho. Ngiyaye ngithi kubalulekile ukuthi mangabe uqala uyokwenza lo msebenzi ukhethe kubantu ozobavusa ukuthi uzovusa owakini noma uzovusa omunye umuzi. Kodwa inkinga ukuthi lo wakomunye umuzi kuyaye kube lula ukumvala. Kodwa-ke mangabe ukhethe owakini uzokwenzela konke okufisa ngoba ayikho umuntu ozovimba ey'nhlelweni zakho. Siyezwana ngithi? Thokoza Makhosi. Uzongithathela lezi nduku lezi ebese uphuma ungabheki ngisho emuva uze ufike ekhaya bese ungenzela ngendlela lezi zinto engingezona. Siyezwana? Thokoza. Iqiniso lihle mngani wami. Mufi nothi. Yabona kuzo zonke into engizala endaweni. Ngiyagadla futhi ngiyagadla. Kanti ilula-ke le nto mngani wami. Yazini, vele umtshele. Mayekuphoxa, samtofa. Uyidlala ukusa. Ungenza ubhoko. Uzwa ngami ukuthi zibanzi kangakanani ezintweni ebusuku. Hayi, ayikho leyo nto. Mina umuntu uma ngifuna ukumshela, ngiyamshela ngaphandle kokuthunyelwa umuntu. Washo eqhamuka manje. Nangoka umsho. Nexon! Unjani? Ngiyaphila. Bengisacela ukubuza ungaba bonini uphila sanda nolithi? Cha. Angingakababoni. Okuhleka nje wena wazi ngcono nami ngiyazama. Okuhle. Oza neshumi noma nefoni. Ngoba yiphepha, ngoba yiphepha niyoqinisa njengo R5 oyiwenza. Hey mina nginalishumi. Nalishumi. Cela usenzele uyekele nje amanga. Wena. Uzoqala ngomakhathi ugcina wemali. 10 kanhliziyo. Kanhliziyo. Hayibo. Kanjani my place? Tshela ikhadi lesifile lapha nendawo. Tshela nje. Amangaki la? Nawu. Surandi wakho lo, umsebenzi ikhadi kuqala. Surandi wakho lo. Ukhipha la. Thatha lo, surandi lo, nguniwe lo kwethu lo. Bese ngikhipha phi? Thatha surandi. Hayi ke uhambe kanjani mfethu la isandla sami? Nawu yiwo. Mfethu ayikho into osenzela yona. Maye kimi uhamba kanjani isandla sami? Ngiyayazi into engiyenzayo mina mfethu. Noma ngikutshela nje, ngazi. Ngihambile mtshengisa uphi sokhona uyabona wena. Lana ndoda yamadoda. Phakama. Undlondlobalise nawe. Wahamba undlondlobele. Nami ngifuna ukuba njengawe. Phakama ndoda yamadoda ngiyawadinga amandla akho. Phakama nsizwa. Phakama khehla. Ngiyawadinga amandla akho. Funa isitolo sami sazi yonke umuntu lapha endaweni. Yani. Udla usuthu. Uvuke uzongisebenzela. Phakama nsizwa. Phakama ndoda yamadoda. Sinothe. Unginothise. Mina ngangaphilela ukuphakela nje kanje. Phakama, phakama, phakama. Njengoba wenza nawe. Ukuthi awenza ngani? Angazi. Kodwa ngiyawadinga amandla akho phakama nsizwa. Phakama. Phakama ndoda. Phakama. Sawubona bhuti, unjani? Yazi bhuti khona la kufanisa khona. Bani ngifanisa ngifanisa nobani futhi? Ngifanisa nje nesinye ishili sami sakudala. Kwakuwumelusi mina ngokhethiwe. Hawu, Khethiwe, suwaphasha kanje. Kodwa kungcono ngoba amehlo akho asasebenza. Usangibona emva kweminyaka emide kangaka. Namanje usabheda. Kodwa phela salahla sensizwa. Ulala wena wahamba la sizokuqoma. Usho kanje? Izulu sithi amandla ayame khona esengaphinda. Kodwa Khethiwe kodwa awungitshele nje, wabushonisa ubuhle bakho bakudala. Kodwa asingagxili lapho. Ngoba ukuphuthuma kwamanje uma usangithumile izophinde ibonane. Kanjalo manje. Nini ufuna ukufunda? Ngaphandle kokuthi wena uyayibhala inhliziyo yakho. Angiyena umuntu ozokwenza, kodwa cha iyakuhlala ngenye intombi. Angazi noma ngabe sengiyagagamela yini nkosazana. Uma ngithi le ntokazi yazala wena, yinto esuqobo. Empeleni ngithathekile ngayo. Inhliziyo yami, imizwa yami ithekile kakhulu. Angazi ukuthi ubhabhanani ngoba uyena nalokalati unocobezela isikhulu sami. Wakuze ukuthi nguyena ozimjwayela kabi. Angazi yini utshela ukuthi awuyona lento utshela ukuthi uyona futhi awuyona ikhokha ebhodlisa abafowethu. Angamele ngingababhodlisi phela ngijwayele nje. Yazi wena Uzacela nanokuthi uze la kimi ozongijwayela kabi. Ha! Uthi wenziwa lesi shwapho naso. Hamba neshwapho ngazi ushilo uba lento lenje. Neshwapho ngazi uyaphapha. Hamba. Hawu, neshwapho. Hamba. Hawu. Ha. Ngijwayele lento. Ngicela ukuthi ungiphe isandla sokho ukuze ngikwazi ukuwa le ndaba yethu. Empeleni ngifuna ukuyokwakha mina. Empeleni ngifuna ukuthi ngiyakuthanda. Ngicela ukuthi uvume ukuba ngithandiwe ngithokozise. Kanjani? Osh, oh, oh, umkami. Matibezi, sithando sami. Njani mama? Ngiphilile sithandwa sami, njani na wena? Ngiyaphila nami mama. Eyi, bulawa wona nje umsebenzi wala emakhaya nelanga. Eyi. Yho yho yho, khawubuye sithandwa sami ndikhumbule kaloku yho nengubo ayisafani xa ungekho eduze kwami. I will be back soon sithando sami. Eish, nangu noma uyangibuka la ngisaqhubeka nomsebenzi sobe sikhuluma. Oh come on, your mom will understand. Hey Vala, oh shit. Eke ndoda yamadoda. Njengoba sasikhuluma ngasekuqaleni, sesisewaphethelweni komsebenzi wethu manje. Kodwa kikho konke esesikwenzile kumele ngikuxwayise la. Kulokhu engizokwenza khona la. Kumele okwenzakala la ukugcina kube yikona sizwana. Ngoba uma kungenjalo ndoda, eyi isimo sizoba bucayi. Yabona lezi tradi lezi zala uzohamba impela ucosha amaphepha zohlanzeka wuwe ngoba uzohlangana ngekhaya. Sizwana? Ngicela ukuthi-ke ungenzele kanje nawe ndodana. Ndoda. Ke uthathe la. Ugoqoze. Sizozwa-ke thina ukuthi bathini, bathi bafunani kuwena. Into ezokwenzakala kwakho. Uma ngabe ndoda lakho ligoqoza nje kuye kwavela isilwane, imbuzi, inja noma inkomo, uyothi uma ufika nje endlini, hawu kuyobe sekufika. Kulowo kuyobe sekuwumhlabelo wakho. Makhosi. Uyobe sekuphethulile ukuthwala kwakho. Akugcini lapho kusazoqhubeka. Sizwana ngithi. Makhosi. Hayi, cabanga ukuthi sekwanele manje. Awulethe sibone ukuthi bafuna. Sikhuleka kini mina bakhulu, sikhuleka kini. Sizocela-ke manje febe enkulu ukuthi nisitshengise ukuthi yini lena kahle kumele ayenzeke manje nangu umntwana wendaba zosizo njengoba efikile nasiqale. Khulumani nathi-ke manje makhosi makhulu. Eyi! Abantu bafuna indodana yakho. Nga Hayi makhosi abakwazi ukufuna indodana yami. Iyona phela indodana yami engizodla ngayo umcebo. Akukho ndoda esingakwenza impilo izoqhubeka. Hayi kanjani yona ngane engiyithandayo lena. Hayi makhosi ayikho enye indlela esingenza ngayo. Ayikho impela. Hayi kodwa hayi ngengane yami. Hayi ngengane yami. Eh. Angivumi. Afuna indodana yakho impela. Ngiyasho nje angivumi. Afuna indodana yakho ayikho into ozoyenza ndoda. Ulandele yonke imithetho abakutshela yona ndoda. Angivumi ngiyasho nje. Makhosi ngeke. Ngeke asenze ngenye indlela. Hayi ngeke. Ayi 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 ayi. Ya ngiyakuzwa. Hayi ayikho inkinga ayikho inkinga. Kuwazema kuwaziwa yini nje ukuza kusesekuseni. Hayi kubonga mina. Eyi ezibuhlungu ayipheli hey. Ithi nje kusasa kumele ngiyiflathele izintaba zangapha ngibuyele kayena uqondongo zeduma. Amabhizinisi ami aseyantengantenga khona manje bangidinga khona kusasa ekuseni nje. Hawu mntanami, sazimbi lezo ndaba nkosi yami. Oh, hhayi-ke kulungile. Ngizothatha usisi wakho ngithi abakubambele iqhude lapha nengane zakwamakhelwane ngizokwenzela umphako. Hawu zazimbi iy'ndaba webakithi. Hayi ngisolungisa ney'mpahla ngale ngithi ukupakisha pakisha. Hawu kulungile, kulungile ndodana yami. Yeah. Yazi Nokuzola, bengakaze ngayitshela ukuthi mina ngithanda umuntu wesifazane kanjena phambilini. Yazi uthando enginalo ngawe lungangey'hlabathi zolwandle. Ngiyazi ubufakazi anginabo ngoba umdali wenza iphutha ngokuthi ethathele inhliziyo yami ayifake ngaphakathi. Ngcono kuthiwa ikhiphela ngaphandle. Ngabe uyabona ukuthi ngithanda kangakanani ngawe. Yazi ngicela nje into encane. Ungikhiphe kula makhamandi lokusho uthando lakho lapho. Amagama akho mahle. Inkinga manje indlela awunayo futhi sinobaba engayisaba. Akuzola uyazi ukuthi mina anginayo inkinga nengane yakho umntana wakho ungamphathisi okomntanami futhi iy'nkinga zakho kungaba ezami. Ngiyazi nje uzoshiswa uthando kodwa-ke cengiphi isikhathi ukuthi sicabangisise kahle lesicelo sakho. Awungisekele isikhathi sokuthi Khuleka kini-ke manje, khuleka kini-ke mnenhlanhla enkulu, khuleka kini nini ningiphethe-ke manje. Ngisocela-ke mathoka kithi ukuthi-ke manje bese nivumele ukuthi lo msebenzi engiwenza lapha wokulahla lezi zilwane lezi. Ekade sengiyigcwalisela lapha emagcekeni akithi ngomsebenzi engazange ufezeke. Umfana kufikile-ke ethi uzokwenza umsebenzi wahluleka kepha-ke ngeseni izandla-ke nina ngiyazi ukuthi nizongibeka izandla-ke bese yawuthola umvuzo walokho. Ngiyazi ukuthi sonile makhosi amakhulu. Yehlisani ulaka makhosi. Ngizolungisa nalelo phutha lelo ngicela ukuthi-ke manje nini amandla-ke futhi niphinde ningithembe ukuthi ngisebenze ngendlela enhle ezingisebenza ngayo makhosi. Ngizolahla-ke manje-ke yonke-ke imoya obumnyama egcwele igcina. Ngithangene noma ngawubani-ke manje-ke emthandayo ukuthi kwenzakalani-ke lapho sekuyobonakala phambili kepha-ke uma ngabe nje igceke lami lihlanzekile ngicela kini-ke manje ukuthi ningivikeleke bese ningibhekelela-ke nina makhosi. Khuleka kini ke niyadla into enkulu, ngikhuleka kini nabasempumalanga nami nasentshonalanga ukuthi ngicela ke manje ke ikhanyise ke manje nivule iy'ndlela ke ezimnyama ke manje bese ngixosha wonke ke imimoya ebhedayo ke. Makhosi. Ngiyezwa, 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 ngiyezwa. Iphutha elikanjena ngeliphinde lenzeke. Cela ukuthi ningiyeze amandla ke ngiba nenkinga kanje sokuba nina ke abantu abazongikhanyisela into zami phambili. Cela kini ke manje ke makhosi. Hey! Oh, siyabona. Hey! Ayihambeke manje imoya emibi. Ngiyazi. Ayi. Hayi hayi hayi. Iyona into engiyibonayo ngempela. Ha. Yes, yes. Hayi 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 hayi. Hayi hayi kumele ngiyobakhombisa laba ngeke phela. Inhlanhla yami le kumele ngiyokhombisa olitha. Ngifuna ukubona ukuthi ubani ingqele phasi kamnayo ukuthi ngiphuthume. Hayi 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 hayi. Lomuntu uthwele, uthwele, uthwele negazi labafowabo. Uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Lomuntu uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Awula. Aqede ngathola. Wazathi. Ayakhuluma. Asangibulala indodana yami. Inhlonipho. Bafile. Wathola ngabo bonke. Malume. Ayibo, malume phela loyo. Ayibo malume. Malume. Hambe kahle mfana wami, hambe kahle. Ungakhohlwa phela lelo daba likamalokazana nabazukulu. Hawu hambe kahle mphelezele, phelezele Sindi, phelezele ubhuti wakho. Hlelanhle. Anisale kahle. Yebo-ke mfana wami. Bhuti wami, ngiyacela phela ukuthi uma usubuya ungiphathele ubuthongo. Hayi khuleka ngizokuphathisela kwimoto eyibuyayo. Manje singaze ngishintshe. Angizazi into yaseGoli. Anita! Yebo. Majita sengizobona. Bafethu ngithi ngiyaphuma lapha edladleni ngithi ngiyolahla le singale. Mangithi bafethu bukani. Ngizokuhlula, ngizokuhlula baba, ngizokuhlula. Mina. Sifuna ukubona ukuthi ubani ingcwele ayikhale. Lomuntu uthwele, uthwele, uthwele negazi labafowabo. Uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Lomuntu uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Lomuntu uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Lomuntu uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Lomuntu uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Lomuntu uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Lomuntu uthwele, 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 uthwele negazi labafowabo. Uthwele, uthwele.